ngilalela la indafundaba yazi indafundaba nalalela lalani ngifaka ibhesha kithi njengamanje ngifaka ibhesha kule yangoma ngafaka ibhesha tshela ukuthi ngizoba indoda ke mina ngizomfazi lo ngilandi itori la lalelani sele ungamitha umfana wabaleka ngimithi simple story took off ran away and which is okay which is fine I don't even know a cent hello but engeyisa umfana futhi kube ngangela umuntu strong or strong angizoba ne-abortion anethi abortion ngangizomiskera that's number 1 2 lo mfana bese nentombi wakhona umandisa that time nabantu bakubo bekangithuki Jesu hey umfana ngavume nje uyahluleka ukondla akayena nje umuntu ondlayo umfana akondla mfana vuba iqiniso le ngoma ibingabhalelwe wena mfana ibingabhalelwe umuntu ingoma nje le emnandi simple straight ngibonile lo 7 o'clock ukuthi kuzogadlwa mina sithando sami awukwazi ukuba ubaba asikhulume nje iqiniso awukwazi ukuba ubaba usiloko kulanda istory ususemuva faka ibheshu nami ngifaka ibheshu iqondane ngqo awukwazi ukondla ukhalela u1000 rand 2 mawusunentombi uthatha ama calls wajijele kule enye intombazana umuntu mosukumithisile uma nje bafethu khona omithi waku-Clash of Choirs ungifonelile insukwini wathi sisi hey ngase ngasha lo mfana uyangidela same story lesesenzeke kumina hayi sodlala abafana wemanje uyangeni ngadla umfana nje uhlula uvala uziphu nefame imdrayisa ikhanda ngebhathi jobe echazile ukuthi kwamithiso wrong untombazane oqonde ngqo owazi mina ngamfuqa vele phela ngabamba ifoni egoli ifoni igcwele send phela baby into engayazi uyikhona phela mina guys send phela baby ngathi ha kwasho ukuthi ngebhathi sisihleli okay ke siyakubona ke lokho sesihleli kisisu wenze njani hayi wadla magalalo umfana ehlangane nomandisa ngiwabiza ngamagama ngizongibopha kokugcina ke lesithani ehlangane nomandisa lo ayethini imanager kanti kuyajolo hey umfana kafeli yo abuza ndafundaba umfana uyahluleka guys ukondla ngizondlela izithando sami ngimithi ingane sasesiswini wami uyase ngina 8 months ngamgxosha uloke into ebuyayo and 2 labafana banamhlanje because bafuna ukulobedla ikhekhe likama wengane uthi usumgxoshile aloke ezenza into engathi ibuyela ingane kanti cha niyamazi abafana asikhulume nje sibamadoda baba bengane hlezi ishole ukuthi bayathanda lo bebuya kanti umuntu ubuyela ikhekhe akaqedile ukuzoqedela cha udlala leyo game nje manje mina ngilo othi lalela ke dali akuzokwenza kanjalo la kumina akabusa lo chaza ndavudava umfana ufuna ukuthi ondle ngoba usamnika ikhekhe bongasamnika ikhekhe akondli that is simple so ke angibona umbhede mina wokugqinyelwa umfana awuzoxaxa iqhaza itori kuhlangelwe kanjani kwahlangana fine kwamithwana fine wase wenzani after that you failed awodli ndoda awodli musukuba usave career yakho career yakho ngeke uwe you are best man masikade intontoni you won't fall ukondla akuyona into yakho if omabeyingane laba bayibangaba neqiniso iabuse abayitholayo kulomfana they will hide because abekho abawona amadoda njengami umfana nje usayingane esazokhula ayikakhuli usakwi stage where he's fighting umfana nje usayingane so we can't call that person a father mfana ndoda yakuhlula umuntu wesifazane uyayibambela and then ingane history yakho nje le ukuthi ingane uyakhuliselwa ingane mesina 2 njoba la kuthi usuqhamukileke uvelileke insukwini bake basibona lapha ngasekhaya kasifaka kanti uthunywe unokwanda nginawo amaqipha nokwanda guys engihleba kuloma wengane lo musha naye oze kumina ngoba sezimnethe you get my point. This guy is playing a trick. He's very smart. Kade aqala ufebe mengize history yakhe nami ngizele ngazi ngezakhe. Jesus kaze kayifaka emlilweni.
Hayibo, kuyimanje we are on the 8th kid. Wenza into eyi-1 kuwo wonke umuntu because he knows ukuthi hayi mina kumasikandi ngiyathandwa ngizosho lento ayisho lapha nje ngiyilalele engachazeki ukuthi yini. Ayichaze nje lento ayikho lento ayikhuluma la. Ayikho. Chaza ukuthi awondla ingane. Awondla ingane two chaza nje ukuthi wena uyi-celebrity elikhulu ukuthi uyasitshela emakhaya ukuthi wena noma singakwenzani wena nedlozi kule ngane leya manje uthe kunedlozi likama wakhe elimbhekile angazi ngeke kube kanjani uyishila ingane yabantu kuyimanje nayo iyakhala lapha la ikhala khona uyishiye nesisi undiza nalo nokwanda akambone ngathi usengibono ke naye futhi azomgema khona na hayi mfana ngeke ndoda hayi sana no uyasidala kalokhu awondla indoda wena ufuna ingane isikhulile thatha ama pictures hambe yo poster lapha yana this is what I did for the day this is what I did for the lapho umuntu spend 2 minutes enganeni hayi guys ngeke bafey hayibona yes kahle abafana guy awondli uyakuhlula hayibo kulini ngikhuluma ngalomfana kulini ngikhuluma ngalomfana selokwathi ngoba mase kweyisa dala yabona lo mfana weyisa into ezwakalayo ungena ku social media zokungenizwe izwe uyeyisa lo mfana guys uhlaza hayibo aze ngibona umfana ojilo ngazalo akudwebe ngoba uyazi ufuna uzolo ukunqetheza maye mina ngikwazi ukunqetheza baba ngisho ubheda hayi ngeke guys fana awondli usokwenza indabundabu la uxoxa into engekho uhlulekile nje kodwa and2 le ngoba ibingekho ngawe yini le kwenze wagijimela u7 o'clock ufuna ukuzokhuluma ngo-Miss Level yini le ngabe kushisayo if you are perfect if you are doing things accordingly yini le gijimisile wozoza engomeni yami engahlangane nawe hayi ndoda ngeke awuqala uxoxa isitori salo mmithisile njengamanje umbalekelayo ongifonelile omhleba ukuthwani lento zalihlebe ngami ngizowathathela lawo ma video bese ngithanda kodwa ayingathi ngisapromote ingane hayi anikahle bafana hayi anikahle bafana kahleni hayi kahleni ukusidlala sikhathele yo hayibo uzoyidefenda ngento engeke awondla uyahluleka 2 mase zoba yilabo mabeyingane laba abajabulela ukuthi ngizalela i-celebrity yinina labe nisiqhatha nabafana nikhekhe ingane kaSimani bani ebengodle engakuhlawulelile nawe uyifanela nami lo ndize emzini yabantu yinina labe nisiqhatha nabafana abagcina besigibele emakhanda kanje ingane kaSimani bani ngizele thina ke ngalakho kuzala uyenza imfana zakho uzalisile yondla uzalisile uma ukuthi awulokhuzi awuhlawuli get out. I kept saying that for years. Hey, uyazi ususa umsindi ingoma yami webazalwane mfana yaphinda ngiyasuzingane ngaphezulu hayi awodli indoda futhi asisele ndaba ngala hamba hayibo hawu kuyimanje ubalekela umuntu manje benisebenza naye kwi-Clash of Choirs manje same story engixoxela ingane yabantu same story hayi so dlala into sorry angisongo kamala so dlala umfana hey ngeke singabenza indoda hayi umfana hayi hawu kuyimanje ngayenza ngithi kuyimanje manje njengoba sikhuluma nje iyakhala ingane yabantu lapha ize yafonela mina yathi hayibo Miss Level wenza kanjani ngathi mina yo ngabhala njengomfana ngathi kunje nani niyongena kulowo mlilo sengimchazelile hayi kodwa ke siyathuthuzana ke nontombazana ududuzekile uright iyakhula nengane kuhle mhlawumbe futhi ngizoya kwi-baby shower ngabe ngizwa igazi livuma so nje hayi kahle mfana wena nje uyazalisa nje ubhizi la emhlabeni uzele kona njengoba ngisho number 8 asigo inhlobo lothu nje ayayo yakho no angigo isithando sami nginqoqo ngidila nomfana la mina phela umfana ngimsabi nina mhlawumbe bese nimithisiwe baba kaSimani bani ushe entweni engakazi baba kaSimani bani into engodli into engazange ihlawulele baba kaSimani bani I will never do that even neyami ingane ayigoduki ngisho ugoduka ngoba nje ayikho nje umdlalo nje lo how just because ninabafana bahambisana ngama-chain wema ingane kaSimani cha akuyona yakhe yakini komalume if umfana engenze lutho eyakini komalume
ayekho umuntu ogowayo la. Niyabaweta abafana banizalise vele niseyinkingeni bafethu niqhekeza izibaya zobaba niphinde nizobaweta bengenze lutho. Hayi guys yo hayi sengizothi siyagowa thina esinezi asigowi inhlobo. Fana nje akangeni kini engahlawulile akanikwa kwayileyo ngane engahlawulile. Isizulu ke lese ngisikhulumayo. Ayekho umuntu ogowayo lo, ayekho umfana ozokhanasa ke ka Miss Level. Mhlambe mina ngedwa ke. Akho umfana okumele akhanase. Lethole ngetray ingane ezalisile washiya kodla phinde futhi mina. Hayi bafethu yo. Hayi niyadayisa ngama lokhuzaneni. Niyadayisa kubuntombi benu ngoba nakusenzele. Cha, ngisayintombi ke mina. Akho umfana ozogijima la. You sana no aphinda yoqhoboza. Okay ingane isikhulileke ubalekile wondli siyabonga u right uyaphinda mawo umntana laphi. Hayi bonke umuntu guys. Hayi guys no lento izokwenzeka naseyinganeni zethu. Hayi guys. Hayi hayi bafana sebanje nifebe kahle ngalo kulolo sithiwa siyagowa. Cha angigoyi indawo iqiniso nje lihlala izulu sibe isizulu asiyekela ukuweta abafana ngezingane akahlawulile akodli akenzi ukuthi kuhlanganwe nje bechaza isitori sokuhlangana okusala egcineni ingane lekhona. Andizi umuntu ngakusasa sekweyisana futhi lo ya uyeyisa futhi uchemile ngokuthi mina ngi-celebrity. You won't do anything to me. That's why I keep coming ku social media. You are not that big. You are just a normal person. Ophiwe uNkulunkulu italent elihle. Hayi ukuthi usuzokuqhofoza nje. Hayi bafethu. Hayi ngiyama ke la. Hayi bantu besifazane msana usiqhatha nabafana. Hayi msana usiqhatha nabafana. Usuzalisiwa wondlelwa awethi mama ngasimana kwala umuntu edumile. Akwazi bala. But ke anyway le ngoma ngibingabhalelwe lokho. Ingoma ibingabhalelwe lokho. But sengiyachaza nje ngoba ngibonile ukuthi lo 7 o'clock ungami nje nengoma yami engiyithandayo engiyikhiphe lo maka enzo ingadlongodla izinto ezikhulisa izingane zodwa. Hayi sodlala abafana amadoda asiphelele ezweni sekhona abafana labafana basijijala nani namantombazane lawa ajola nani nanitshela ukuthi senizozo step lo fana uyajola ke kanzima bafethu. Hayi ngala I'm very sorry hayi ngala guys ingoma kodwa ibingabhalelwe lokho sengizophendulela nje lo 7 o'clock engusolile ukuthi umayelana nami. Cha ndoda akafundiswe nje amadoda mhlalise phansi ukuthi uzalise kanjani kanjani awumbalekela umuntu emithi njengoba ebalekile namanje kulo ngisho ukuthi ubalekile kuyimanje. Same script different cast. Akekho umuntu ofunwayo akekho umuntu ogowayo. Cha intombi yakwethu awukhanasi kwelamhlanje ngathi umchazele lapho ukuthi wabona ukuthi uhlangene nentombazane impela enganjani cha impela. Hayi no guys no yondla nje kahle ubuyondla nje kahle ufaka imali yakho ungacabanga ukuthi mhlawumbe wondla uma wengane. Cha ufaka imali uthule phansi wena ngeke uzulandele kuloko uthola ama calls kuloko thunje bechaza indaba kama wengane lo akakubo ngamhlasela baby. Ngeke ngithi ngifona into yengane uthatha ifoni unikeze umunye umuntu wesifazane. Never. Ku11. Abafana bayathanda ukusiqhatha samantombazane. Futhi thina boma beyingane niyathanda ukusiqhatha nengane because you introduce our kids kubantombazane nawo. Uyabo? Of which I don't think khona besifazane ongavuma leyo. Hayi bafethu umeni ivuma cha. Hayi niyavuma thuki izoshaya leka move on. Kwaphela lapho ukuthi abstain nihlezi lithi Miss Level move on sengisigcekeza isibaya sasekhaya ngaqonisa ekhaya
ngisazama indlela yokuthi nami ekhaya ngibe ingane senithi move on. Yo niphila impilo enjalo we guys yokuthi uqhobozo omunye manje kubhede uzaleke 2 minutes usawumdlezane or usane ingane emhlawumbe ina 4 manje izothi 4 kulo 4 years seng no guys no mina bengisafukamela ichwane bafeni uyibona kahle ingane igula hayibo ngiyayibuka nje lemgowo yethu uyagogola indodana hayi ugola umuntu oqhofoza hayi mina ningibeleni ngathi isizulu bese ngisikhulumayo umzulu-ke mina-ke umzulu hayi kumuntu ogowayo la sidila nengane la enguni hayi bandla ukuthi futhi anokuthi uyondliswa mina ngiyadonsa empilweni la ngiyela umuntu ohlulekayo isikhulisele kuba khona iy'khathi la uthi phela jikijela Ake nganza ukuthi beka kanjani intokazi uMess level lapha ngathi ekhuluma ke ngo-double 10 encane usukhombela ukuthi encane ekade live la ekhasini lakhe la khona le ntokazi ebisithola ithuba lokuthi ke ihambe yobuka live kanti encane bese asiphendulele okuyikhona lapha namakhono okungalona iqiniso iphinde futhi ikusho ke lapha nganza ukuthi bekona uphathwani weclip yakhe lapha noMess level ngithembe sunyabuya futhi ke nenye video enguphathi njengamanje okwamanje ke awubuthokozela ukulalela nangu uphathwani wendaba ethinta uma wengane kanti encane umfoka azondi